minus 5, u-g ka-x usinika u-negative, yabo, u-x cubed plus 4x. Bathi lana sithole u-f times g ka-x. U-f times g ka-x uyafana nokuthi f ka-x times g ka-x. So ke asifake ke lezi incazelo kwama equation yethu. Angithi sitshela ukuthi u-f ka-x u-7x minus 5, sathola ukuthi sitshela ukuthi u-g ka-x u-x cubed plus 4x. Asifake kuzothi equals 7 minus 5 times x cubed plus 4x. Loko sizophinde sikubhale futhi sithi, ngoba phela u u7x ngeke ukwazi ukuminuswa u5 ngoba awawona ama order afanayo. O-x bayaminusana, ebese iy'namba ezingenabo x ziyaminusana, ebese o-squared bayaminusana bodwa, no-cube bayaminusana bodwa. Kodwa-ke sizokwenza i-function yokufaka u-7x minus 5 kuleleli iside. Sithi 7x minus 5 times x squared plus 4x, 7x minus 5 ehe times 4x. Lokho sikwenzela ngoba phela u-7x minus 5 lo sizowufaka ku-x cubed, siphinde siwufake ku 4x. So sothi x cubed times 7x, sithole u-7x to the power of 4, ngoba sithi x to the power of 3 plus x to the power of 1, x to the power of 4. Bese sithi negative 5x cubed plus 7 times 4, 28x squared, x times x, x squared, minus 4 times 5, 20x. Umphumela wethu ke u-7x to the power of 4 minus 5x cubed plus 28x squared minus 20x. U-f times g ka-x ke lowo usinika lokho.